Baba uNkulunkulu umhlaba ungakasekelwa wadala umhlaba wasudala ukukhanya wadala izikhathi kodwa wena wangangena ezikhathini wangalawulwa zikhathi egameni lika Jesu nantambama sisho njalo siza kuwe dalula konke kwami udalula ngoba wena udalula kahle egameni lika Jesu Inkosi yethu siyabonga ke suthise ngako konke okuhle wenzele buhle phakama kujula kubanzi begama lika Jesu Kristu Inkosi yethu yebo umaluso omkhulu wezimvu obuyayo masinya manje naphakade amen. Program Director angazi ukuthi ngisho kahle yini ngoba ngifice kunomama ishoshovu la bekade sishikisha la sekuphakama ke umfundisi seningenze ngaba mncane ke manje ungathi ngaphuma ngibaleke kuloke bekuwenziwa kufundwa la sanibonane egameni lika Jesu thinta umakhelwane uthi makhi ayikabi uyabingelela lo yababa lapha yami bingelele bonke abafundisi abakhona la ngokwezihlalo zabo ngibingelele the host the angel of the house Baba Shongwe kanye nomama egameni lika Jesu bese ngibingelela nakumfundisi ngimthole ekhuluma lapha isikhashana nje nami ngabe sengiyabusiseka ake simshayele izandla mhlambe boshaya ngokungaqondi sibonga uNkulunkulu ngalesipho asishayeli yena kodwa sibonga uNkulunkulu ngalesipho shaya ngokwazi ke manje thank you oh Jesus ningabo wensingithula mina sengwala ekhaya ngisalinde nje amajazi ami kushongwe kodwa mina ngwala ekhaya thulana bondaba nje nabo bonke abanye mina ningangithuli ngwalapha oh Jesus awu amen kwakuyi-10 zika January 1959 ngeke ngilikhohlwe lelo suku ngoba ilelo langa engahlangana nenkosi yami nawunaka kakhulu angiwubala umnyaka wokuzalwa kwami ngibala umnyaka wokuzalwa kabusha Jesus uNkulunkulu angangilonda nje kuze kube u2019 kabateli kusho ukuthi 2019 uma ngabe ngiyobe ngisaphila ngiyobe ngihlanganisa u60 years ngisindisiwe nje glory to Jesus amen glory to Jesus hallelujah yilo mnyaka ke loye ngicelile enkosini ukuthi lo nyaka nangabe ngiphilile ngiyokwenza celebration enkulu kabi ngoba ngizobe ngiqeda plus minus 45 years ngishadile nalo sise ngihlala naye
Akulula ukuhlala nomuntu 45 years yonke. Ubathe uyaphuma uyabuya uthole kulobo buso lobo. Kubiza ukubekezela ngempela. Sizobe celebrate bese ngibiza wonke amasons ami. Okhalo lukamoya. Namakhosikazi abo bangiphelezele babe impelesi zami. Kusho ukuthi impelesi zami ziyoba more than 100. Shaya isipho sami engashada ngaso silula kabi. Uvele nje uthi nje 1 2 3 phambili qwa. Esami steps somshado usheshe ufike la uyakhona. Ngiyamkhuleka uNkulunkulu ukuthi ungathi kungenzeka lokho. Kanti ke ngo-August ngizophinde ngithi shelele shongwe. Nakuthi September ngibuya kunenkonzo enkulu. Lapho ngizocela sengikhulumile noShongwe. Yimina engizofaka amabhasi noma mabili noma mangakhangazi ngizozwa ngani. Siyobe sinenkonzo end of September lapha eStanderton. Nawo wonke amadodana yami spiritual feast sonke sizobe silapho. Bengicela ke njoba ngangicelile ukuthi nifike ninje. Ningashintshi nifike ninje. Uma insindiso ingena nje umuntu enje. Awu amen. Nizokwehla niye lekhaya. Kuyabe kunzima. Ubona into ongazange uyibone inyoka ikhwela umthingana inyawo. Awu amen. Iphile ndoda ehlabela ilapha ekhoneni. Angiyiboni namhlanje. Semsebenzini. Awu ishifu yambamba nakufika mina. Akulula ukuthanda indoda kodwa leya ndoda ngiyayithanda le. Tshela umakhelwane hayi kabi. Ngiyayithanda nje leya ndoda. Awu amen. Ngaphandle kokushumayela bazalwane ngisindisiwe. Ngingumntwana kaNkulunkulu. Thethelelwa izono. Ngithi nangikhuluma ngithi ngasindiswa ngiyasindiswa ngiyosindiswa. Eyami insindiso ile qhubekayo. Awu amen. Sizofunda ke izwi. Ningixoleleke vele ngikhuluma kanje. Tshela makhelwane vele unje vele. Ngize ngahala kakhulu mangifica khuluma umuntu kaNkulunkulu la ngathi uJesu ngabe baqale ngami. Awu amen. Senidlile imini yonke mina ke nje sengizokhipha lokhu uma abantu nasebadlile besuthe etafuleni. Kukhona lokho kuhlokohla amazinyo nithi yini? La ngilethe kona nje ngoba senisuthi vele.
Kuthi nje nihlokohle bese ke kubonana ekseni. Awu amen. Ngivumele Shongwe. Khona bengikulungisile la kodwa ke lokhuluma nami uthi ngibuyele kuloku engilongikhuluma ngakho nje kule insuku. Benginako ebengizokhuluma ngakho la about Joshua generation. Kodwa ke manje lo khuluma nami uthi ake ngiyeke lo. Ngoba ke ngiqhashiwe le ekhaya. Akusizi ngijabulise nini bese ngiyalahlwa le ekhaya. Ngicela ukuya kulokho. Psalms 23. Akosikhonze my brother. Ncwadi yamahubo isahluko samashumi 23. Amavesi akhona nje 6. Siyafunda ihubo la Davide. Chapter 23 soqala ku verse 1 sime ku verse 6. Isihloko esimnyama sithi uJehova ungumalusi omuhle. uJehova ungumalusi wami, angiyukweswela. Yeke bengithi ngiza nekhwaya engijwayele ukuhlabela nayo yadla la. Kwase kungahambi kahle. Ithi le ngoma umhlengi wami uyaphila. Angazi noma ningayibamba yini. Izoba nami nako ke naphethu uzoba yelelele hallelujah. Zobana, hallelujah, hallelujah, Zobana me. Ah, my God, my Jesus. Zobana, Nakoke, Zobana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sing one, sing one. We are pillar. Ah, my Jesus, my God. Subhana. Yeah, bladele. Subhana. Ungamangali na ufike esitanera bazokubingelela ngale. Awu amen.
Sanibonani ekhaya. Lapha eSwazini Shongwe kunomama wayelapha eSpiki. Sayoni soqale samemezela insindiso eSwaziland. Lo mama uNkulunkulu wakhuluma naye. Akasekho emhlabeni. Indlu yakhile lapha ePickspeak cishe bengangale holo. Wathi amaswazi ayabuthanda ubuyoni, khuluma uNkulunkulu. Mbatha njengesiyoni, thatha into zakho, shumayela uJesu sindisayo. Washumayela umama ethandazela ngegama likaJesu. Isilo saseSwazini esibusayo manje kungenxa yomkhuleko walo yamama. Kwasuka inkosi uSobhuza eyokhulekelwa yilo mama ethi ngifuna umuntu ozoba sesihlalweni sami kodwa sengimdala. Wamkhulekela lo mama kwenzeka izinto. Umengcwatshwa sasikhona lapha. Angiqala ukubona iSwaziland inyakaza yonke ngenxa yala mama nje mfishane ngalo. Na umbuku ungamdlula endleleni kanti uJehova umgibelile. Ake nginihlebele kuzisikhathi abantu abanamagama bazophelelwa amagama. uJehova uzovusa abantu abanganamagama. Yabona ke noma kunye ngeke ungizwe kuko lokhu ke kubhale phansi ngoba kuzokwenzeka ke lokho. Uthi lo mzalwane nangena la khumbuza indaba engangikushumayela ngayo la. Mina Nonyoko nabafowenu sikhothamele wena. Mina Nonyoko nabafowenu sikhothamele wena. Uyazi usho umntwana wakhe uthi baba ngiphuphile. Ngiphuphilana nenyanga nezinkanyezi kuyangikhothamela. Yena ke sowutolika iphupho lalomfana. Usho ukuthi mina sayamfaka nje Nonyoko. Kodwa indaba ikuye. Uyazi wayathi usho ukuthi mina uzazi yena kuyigcina stage. Uyangazi mfana ngingubani. uNkulunkulu efunga ugcina la. NgiuNkulunkulu kaAbraham, ngiuNkulunkulu kaIsaac, ngiuNkulunkulu kaJakob. Kusegcina uvela phike namaphupho wena. Awuma kwakuyima ugumbi GUMBI. Mfana wami ethi ngiphuphile ilanga nenyanga nezinkanyezi kuyangikhothamela. Angiyojima lapho bese ngene ekamereni. Awu kodwa uNkulunkulu kanti unjani? Uhambe nomkhulu Abraham. Wagugu Abraham awugugi wena.
wafa uAbraham awufi wena, wahamba nobaba uIsaka, waguga uIsaka awugugi wena, wafa ubaba awufi wena, wahamba nami. Namhlanje ngimangazwa ukuthi nakimi khona omunye omkhiphayo. Inkinga yakhe wayengazi ethetha nje ukuthi khona abamenyeziwe kube khona abafihliwe. Angiphinde ngabe miss call ke le. Kukhona aba and laba bazodlala imvuselelo yokugcina izokwenziwa yilaba abafihliwe, ngoba laba abamenyeziwe uSathane uza nezagila phezukwabo ngoba vele bamenyeziwe. Siyaphela isikhathi, angibayeka abanye angibale mina, siyaphela isikhathi sabogumbi. Why? Yilaba abamenyezwa ukuthi nakufika bona vele kwazeke ukuthi khona into ezokwenzeka, kodwa sekuzovela abafihliwe. Uma ungangizwa mbofunda iBhayibheli, omunye ubalekela nje uJezebeli, wabaleka wazongena emahlathini, wangena emadwaleni, wayifihla khona ebalekela umfazi nje. uNkulunkulu wathumela inyoni zamnika ukudla, amagwababa, igwababa nenyama akuhlukani, kodwa uNkulunkulu wathuma igwababa. Uzombona uNkulunkulu nakafuna ukudisciplina umuntu, thuma igwababa liphethe inyama langayidla, lathi ngiyayidla inyama kodwa le ngoba ngithunywe uwe ngizoyibeka kuye lo ngithume kuye. Ungadli konke, ungadli konke, shiya izinto ezinye la uthunywe khona. Sowuhlulwa nayigwababa. Dabeka lapha nakavuka uthi uNkulunkulu wenzani la Eli, uthi sengisele ngedwa, bababulele bonke abaprofeti kusele mina ngedwa. Uthi uNkulunkulu ungangihloleli wena, nginabantu engiyifihlele. Bamba ke khona abamenyeziwe, khona abafihliwe, and laba abafihliwe kwangazathi babuthakathaka na ubabuka, noma behlabelela uzusho ukuthi lezi zinto ungathi kugcwele izono la, khona lapho uNkulunkulu athi ngiyifihlela abami khona la. uNkulunkulu uzovusa abantu la, and nasamvusile kuzosho wena athi hawu loyo sibukene ngamakhishi kanje, phona nibukene namakhishi. uNkulunkulu akabuka ikhishi, ubuka inhliziyo evumayo. Yabona ke le Bishop, iprofesi le thina sidideke simenyeziwe, nabe kade sigijima nabo babemenyeziwe, nezinto uSathane esehlisele zona zikhomba kona ukuthi besimenyeziwe, kodwa kule mvuselelo yokugcina ezokwenzeka kuzothathwa into ezidelelekile, thatha into ezinganamagama inikwa amagama. Ake ngibona izandla bangizwayo, phakamisa nje ungehlisi, phakamisa nje, ufuna ukhomba babe bathathu ke basho lento ebengiyisho khona na umhlolo wagumbi, na umhlolo wagumbi.
ungathi kwehlisa nabafundisi imbala kanti aningizwa yebazalwane ngiyabonga sekhona mbalwanyana basele thank you uma uzala ingane usuke ungazi ukuthi kusasa izoba yini nalapha eSunday school uyamukisa nje kanti umukisa upresident ozophasa izwe la kusasa lokho engutshela kona kuzokwenzeka thina sesashaywa into engijabulisayo Shongwe sengikhuluma kahle njengoPaul lingisani mina ngoba mina ngilingisa uKristu ngihamba impilo eclean namhlanje kwathi ngishumayela into enzulu nje la ngihamba impilo enganamaphunga ngalesikhathi lapho nabazalwane sebadidekile manje uyabona ngesikhathi abazalwane sebadidekile bonakanye abaphethe izwi ilesikhathi uNkulunkulu lokho bekade kubukelwa phasi ezophakamisa kona my God zalwa indoda eyikade inganandaba nodumo zalwa indoda eyikade Shongwe ibheke yena njengomqalisi nomphelelisi wokholwa kwethu ningi into ezenzeka namhlanje especially ngicela ukukhuluma kuba ubuwa eluthetha ikombela ubulabula kule fivefold ministries abanye benzile baba ngabapostoli abanye baba ngabaprofeti abanye baba ngabavangeli abanye baba abefundisi thank you abanye baba abelusi thank you lezi why babe bahlanu ba represent amanxeba amahlanu emzimbeni kaJesu ngithe umpostoli ngawubuka ungathi mfishana lo kodwa unamandla kabi lo umprofeti kakhulu namhla akusamelanga sikhulume kini ngabaprofeti sokumele siyokhuluma nabazalwane ngoba konakele phakathi kubazalwane ngesikhathi kulunga kini konakala ngale kithi tshela makhelwane hayi kabi bamba-ke but bonke laba kusukela kumprofeti umvangeli uyambona lo muntu uthanda ukuba mude isipho somvangeli uma angasizwanga uNkulunkulu angalimala ngaphansi kwamakhwapha vele ilonda ngoba into yakhe vele ithi qaqa ukudlula nine nonke fanele asizwe uNkulunkulu kodwa yonke leminwe iyagoba iyathoba phansi kompostoli yonke le ithoba phansi kompostoli
bese umpostoli uyayengama yonke. Ngamagama ukwazi ukuba umpostoli ungakwazi ukuprofeta, kwazi ukuba umpostoli ungakwazi ukuvangela, kwazi ukuba umpostoli ungakwazi ukufundisa, ungakwazi yonke lezi zipho zikuwe, ingakho zithoba kuwe. Inkinga yabaprofeti esinabo ke banamhlanje, ngazi noma ngizoxoshwa nangiqeda ukukhuluma lokho, yilaba abakhuluma non-stop. Naningenile nigcwele ngo-11 ngesonto, unamandla okuniprofeta nonke, yiza la akutshela indaba zakho, yiza nawe nakutshela indaba, uney'ndaba zabo bonke. Ene la izwini la, abala izwini abaprofeti bake baphelelwe. Hamba ubheke iBhayibheli phela. 1 Yesu Elisha ekhuluma noGehazi, singamenzelani lo mfelokazi okanye lo mama osakhela indlu kangaka? Singamenzelani lo mama, singamenzelani? Kubuza umprofeti, lo mama singamenzelani? Kuphendula uGehazi, akanandodana. Nomprofeti wezwa ngoGehazi, angazi noma kuyezwakala namhla. Nomprofeti, I'm sorry, umprofeti yes, wezwa ngoGehazi ukuthi lo mama qedela akanandodana. Wayesethi mbize. Nakambiza lo mama malapha emnyango, wathi kulonyaka ozayo ngalesikhathi uzoba unendodana. Kodwa ukuthi akanandodana akamprofetanga. Awukwazi ukuprofeta ekuseni uze kuyoshona ilanga. Khona ezinye okumele uzizwe ngabanye. Uthi kwenziwa yini ngutuse man of God, ngihleli phansi kube khona into engiyidla kuwe. Ingoba ngiyazi ukuthi khona isikhathi la ngifanele ngihlale nami ngidle kube khona omayo empilweni yami. Nase uyivovo nje likhiphayo njalo, qaphela-ke ngoba uSathane ukhipha wonke malanga. Ngabe miss call leyo. Singamenzelani? Awu ingani noJesu man, noJesu lalela, noJesu. Bona isicuku sabantu siyalandela, kudala silandela. Uyababona abalambile. UJesu naye impendulo eshongo yokuthi abantu bangadla kanjani. Ubiza uPhilip. Ngikhuluma kahle ngosuku oluright, nangikhuluma ngoPhilip. Leli gama Philip lisho ngijimisa wamahashi, mthando wamahashi, umuntu obheja amahashi. Akabuza uPetro, Philip, singabaphani labantu abangaka? Ngamagama le mahashini Philip, nase nidliwe nidlane esingayinika labantu laba. Akabuza uJohn, ubiza uPhilip, umuntu owaziyo ukuthi ukubheja amahashi kunjani. uPhilip wababuka abantu athi, Nkosi, hayi kona siye sizama ukuhlanganisa kodwa laba abangaka sinako. Kwaze kwaqhamuka uAndrea, kukhona umfa akwazi ukuthi ube nayo impendulo yabantu bonke, kufanele okunye ukuzwe ngabanye. Awu amen, awu amen. Ake wenze nje
yenza nje umakhelwana angenzi thela zonke nje kuye wena. Thank you Lord Jesus. Siyabonga. Hayi bengidlula nje angazi ethi ngidlule nje la. Kodwa ke ayisesiyo yenu le. Nine nizodlala last match ye revival laba bakade bephambili badidekile ke manje bahlanganisa zonke izinto ngesikhathi nine niyeka amanzi bona babuyele emanzini. Uzazi ungizwe noma ungangizwa nje. Ungalingi uyibukele phasi. Futhi ungalingi uNkulunkulu nakakuvusile bese uyibukela phansi. Sebenza ngoba nelakho iwash, elakho iwash. Yilonto uJesu anqoba ngayo uJohane. uJohane athi nanti undle lithwala lisusa izono zehlabathi angimelanga nokuthinta umchilo weyicathulo zakhe. Nakafika uJesu uthi ngibhabhatisa uJohane uthi angeke. Ngeke wena bhabhatisa mina. No Jesu uthi hayi bhabhatisa mina. No John uthi hayi wena baba kwaba yimpi kodwa yimpi yokuthobelana. Noma kwakungalandwa amaphoyisa la azofika ahluleka ukuthi abamba bani ngoba wonke la uthi yiwo omkhulu nalo uthi omkhulu nguwe. Ngakwazi ngiseseyihlwile esiswini sika Elizabeth. Wathi hlangana noMaria wena ungale wangithinta usesengala bhabhatisa mina. uJesu wanqoba ngento eyodwa nje. Isikhathi sakho ungadlali ngesikhathi sakho ngibhabhate. Ngiyambona uJohane ezwa ukuthi kanti isikhathi sami athi yebo. Wozala wambamba. Ungadlali ngesikhathi sakho. Wathi angambamba wamfaka. Wathi nakamfaka kwavuleka izulu. Sengiyasaba ukuthi ngithi ake ngibone izandla bangizwayo.